Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Faith's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. What's on this simple updates? Got again this serious. Uyakloa guys, ugogo ingane. Yabo le iragyon. Phela ngiqeda ukubuka season 7. Yabo like season 7 upholile nje. Yazi upholile. Akanayo leyanto leyana le ndleleni ifunda ukuthi shame ukuthi phela kokufanele kube uyena engathi iyaphela kancane leyanto yabo le ndleleni ifunda ukuthi lesembe iyaphela uzipholele right nje enye into muhleke hayi muhle unobuhle lobu bendalo ubuhle nje yabo ubuhle ukuthi muhle ileyo nto nje guys ngisabuka season 7 ngisazonqoxa ngo-season 7 enye into ke ekade ngiyibuka nengifuna ukuyenza manje ukuze ingafani into engintshela yona yabo yonke lento le enze kuthanda nesithembu ngoba into engiseke ngayibona eduze ngayibona ngasekhaya ngayibona futhi nakelinye ilokishi sizothatha le yandaba ekuthanda nesithembu nginifakele yona ngithi nayi yayenzeke ngasekhaya kamakhelwane elokishini ethile uyabo ukuze mhlambe ke izoba more interesting ngoba vele lapha yakuthanda nesithembu kuphinda into eyodwa ukuthi ke manje siyikhiphe kwi-TV siyikhiphe ku-director siyifake kuthini ukuze uyibone ukuthi iba real kanjani mase siyibuka ngesola la kamakhelwane eduze sibuka isola kaMhlongo yabo umhlongo lo mazi sisibuka ngehlo lalapha kaMhlongo uthi hayibo kodwa izinto ezenziwe umalume uMhlongo yabo usuyibuka kanjalo usubona ukuthi hayibo yazi TV kune-acting too much ku-TV kodwa mase sibuka umalume uMhlongo eduzane ngifuna usho wena ukuthi kini umalume uMhlongo benimhleba kanjani mase ubuka kumalume uMhlongo eselapha yaku-TV esefake i-makeup yabo TV nesudu yakhona esekhuluma ukuthi ku-TV khona kunama-spice akhona enze kube naleyo balance leyo kodwa mase siyithatha siyifaka kaMhlongo le ndaba uyibo ukuthi ishubile ngithi-ke lungisani iy'nhliziyo zenu ngoba niyashesha ukuthinteka kodwa ngithe ngiyibuka lezo y'ndaba zalapho kuthanda nesithembu ngathi hayibo lezi y'ndaba lezi ngiyazazi ngasekhaya eduze yikho-ke manje manikhuluma la ngamakhosikazi mina nithi unkosikazi unje ngivele ngiphume eceleni hhayi ngiyaphuma eceleni ngoba phela ngiphuma eceleni ngento ekusengike ngayibona eduze uyabo nento futhi mhlawumbe yacishe yenzeka ey'hlobeni zenu nina aninabo nomalume bathi bafuna ukuthatha isithembu noma onaso sesikhuluma iqiniso nje ukuthi-ke uma ubheka isithembu sikamalume wakho ubone kunjani yabo into enjengaloyo ukuze nje kuzoba interesting ngoba laphayana ku-TV show guys manginilandela ngoba nami mhlawumbe unyawo wesithathu sikhuluma ngothando nesithembu sihlangana sixoxe ngibona ngathi indlela enibuka ngayo izinto i-bias kakhulu indlela enibuka ngayo izinto ngeke ayinabo ubuqiniso ifuna ngathi unganikezwa noma u-200 mase uthi awusho lento ukuthi lo mbala lo u-red noma u-white noma u-black ukuze uzosho ukhala okuwuwona hayi nina ngeke bandla hayi niqale nini ukuba ney'nhliziyo nje kakhulukazi komama yabo indlela esen-understanda ngayo hawu guys yekani ukuthi ividiyo ingogogo abantwana nobuhle bakhe sedlulile gogo nobuhle ne-era yakhe yokukhazimula yokuglowa ukhona nje naku-social media siyambona uyazivakashela kunezinto azenzayo nangu besikhuluma nendaba yaka-Halfway u-Halfway khona imoto amnikeza yona ukuthi ayidrive siyadlula lapho ngenzele isiphithiphithi sami nginenkinga nobumenemene benu nina seniney'nhliziyo eziwu-5-2 emageyithini asezulwini izinto eniy'shoyo indlela eseni-understanda ngayo nale ndlela eseni-understanda ngayo isithembu seniqale nini uku-understanda kanje nibe niphithizela kumapheji ogogo ngokuthi nina niyagileka lapho nobaba base emzini yeni bayanigila
Seni-understand ngalolu hlobo? Hayi, ningenza ngize ngibe toxic nami mase ngibuka ukuthi hayibo phela into ayinjena. Wena wenziwe yini wa-understand kangaka? Ngisho nezwi lenkosi nje alisi-understandisi ngale ndlela u-understand ngayo. Unamanga. Yini ndaba? Yabo le yamamkhulu u-Assisi Park noma mkhulu waseMzumbe, indlela ni-understanda ngayo nokuthi niyimpintshisa neBhayibheli phakathi, lapho iBhayibheli liyanqaba, niyalishutheka iBhayibheli liyaphuma. Ngcono iBhayibheli silikhiphe sifake isintu, yabo? Ngoba isintu-ke vele saqala uba asazi. Safika-ke sesifika la sifika khona nasi satshelwa sona, sabamba ukuthi isintu isiZulu. iBhayibheli kungalipintshi. Ngoba iBhayibheli sizosikhipha ivesi, lithi ivesi balelo, lelo vesi liyanqaba. Libaleka kakhulu-ke ivesi uma usuthe umzalwane. Linqabe-ke ivesi, linqabe ivesi, yabo ivesi, awu liyabaleka iBhayibheli. Yabo nje kule yenzeka eMzumbe, iBhayibheli lona siyeza ukuthi baliphethe kodwa asilikhiphe masisakhuluma ngabo, sisahlaziya nje izinto abayisho nabazenzayo ngoba iBhayibheli liyanqaba, linqaba kubona bonke. Hayi liyabanqaba-ke iBhayibheli ukuthi livumelane nezinto abayishoyo nokukhomenta kwabo, hhayi ukuthi abakholwa. Yazi ngifisa ngathi bengingakuchazela lento engathi ngiyakubona ukuze ubone ukuthi ngithini manje ngithi iBhayibheli liyabanqaba. Liyanqaba iBhayibheli. Yabo into ozothatha iBhayibheli uthi ngokukabani eBhayibhelini verse 5 to 10 livele lithi iBhayibheli musa ukuganga wena, musa ukwenza amahlaya angahlekisi. Ngcono uhambe uyocasha lapha kwisintu ngoba kwisintu siba nokuthini asazi ukuthi kwaqala ubani. Kodwa ngoba umlando wadluliswa njengoba nathi sifunda ngani ngomlando nangesintu. Isintu-ke siqeda lapho ukukhuluma ngoba sizosithi mhlawumbe isintu, mhlawumbe into yemikhuba, okwamasiko, gcina isintu. Thatha-ke iBhayibheli. iBhayibheli liqala kuwe lithi wena ngesikhathi ume lapha dume khona ubume ngeqiniso yini. Manje iBhayibheli alifuni ufike ukuthi wena kwaratho kwiqiniso mase uphinde ubuya ngapha uthi-ke iBhayibheli lifuna ukuthi uyazi yini ukuthi lokho okwenzile u-right noma u-wrong. Uphike ku-right, mase uphike u-right bala-ke ukuthi 1 2 3 uwenze kanjani, wazi ukuthi ku-right lokho ku-wrong iBhayibheli-ke. Manje nina lana mase nifuna ukuzochaza into eniyibonayo ukuthi niyayimpintshisa-ke kwiBhayibheli, iBhayibheli alifithi kodwa nifuna ukugqoka lona livele lithi cho. Mase ngi-right way guys, ngizonenzela lento ngichaze niyibone ngamehlo leyo ukuthi nilifakaphi iBhayibheli la ningangeni khona ngoba neBhayibheli idila nenhliziyo yakho kuqala before uyilunguze yomunye. Yingakho mina ngibuye ngithi ngeke ngam-understand umuntu othi ulandela umfundisi because umfundisi upowerful kodwa wena ubhodla upoison. Ulandela umfundisi because umfundisi uyaphilisa kodwa iy'nkulumo zakho nama-paragraphs akho ano-poison. Yabo lento siyashayisana, ishayisana njengale ndlela yamasensweni meshanisa iBhayibheli nalokho sikubuka kuthando nesithembu livele linqabe-ke iBhayibheli, livele lihlale egeyithini iBhayibheli. Kodwa isintu-ke sizolobe sithi sicela usichazele, chaza futhi. Siyafunda ngobani asazi ukuthi isintu siqala ubani, kanti iBhayibheli ekulifundeni nabanye beliphendukezela inkosi yami, beliphendukezela. Yabo nje iBhayibheli iqala nakhona ukuthi umakhelwane wakho. Lithini iBhayibheli ngumakhelwane? Lithini-ke iBhayibheli ngokwenza kwakho? Lithini iBhayibheli ngenhliziyo yakho? Lithini iBhayibheli ngemidlinzo yakho? Lithini iBhayibheli ngemicabango yakho? Manje ungami wena engathi wena musukukhomenta engathi ulaphaya ney'ngelosi.
uma uney'ngilosi usuyatshela ukuthi nangiyakufixa, bukufixa inhliziyo yakho kanti awuyazi nhlobo. Kodwa manje-ke i-behavior-ke yomuntu lesiyaziyo, mhlawumbe lesifundisiwe ngayo, nathi safunda-ke ngoku-experience abantu ngey'ndlela ezahlukahlukene. Sesingakhomenta sithi hawu i-behavior yabani une-anger. Yabo? Une-anger. Idalwe yini-ke i-anger? Ngoba ayikho indawo la kuthiwa wathi efika emhlabeni bamuthi fu nge-anger. Yenziwe yini le anger? Sesiyafuna sicwaninga into efaka i-anger kuye. Hawu thina sikhomba umona, thina sikhomba i-anger wena ukhomba umona. Wena yindaba yakho inhliziyo ibona umona, elakho iso libona umona. Yabo ngathi inkinga ikuwe. Wena wawumzalwane ohubhana nomona, wayimzalwane ohubha umona. Yabo? Hawu amavidiyo ami awekho serious, isikhathi asengivumeli, ngixakekile wegazi. Hayi lo nyaka lo uzophela ngilobu ngithi hey, yobu ngixakekile izinto engizenzayo. Hayi shame. Kodwa ngayifaka mina-ke kule nyakanyaka engiyifake kuyo. Nkosi yami. Ngibonge ithuba leni. Bye.